Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. UJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa kakhulu ukuthi usiphile usuku lwanamhlanje sikwazi ukuhlangana. Siyambonga ngendlela emangalisayo. Bangcwele angazi kwenzakalani. Kodwa-ke ngithi ngoba ngiyazi nginamasosha athandazayo nakhulekayo, ngithi intando kaNkulunkulu mayenziwe. Ngi-weak kakhulu futhi namhlanje angazi kwenzenjani but ngizizwa ngi-weak. Kodwa-ke akukho kufuneka kudala abantu babe nexhala. Kodwa ngithi mangisho nje ngoba kuyafika ukuthi angisho. Ngizizwa ngi-weak kakhulu. Kodwa kuNkulunkulu ophethe impilo yomuntu uyena owaziyo konke. Ngishiyela kuyena konke. Makuwukuthi isikhathi sesifikile ngiredi. Ngiyonilindela nginibheke bafowethu ukuthi niyangilandela yini noma ningilandeli. Kodwa makuwukuthi izimpi ngoba vele ngokujwayelekile kusuke kunezimpi. Ngiyamkholwa uNkulunkulu uzongipha amandla okunqoba. Uye angitsheleke athi into asuke nginika yona umzimba wami kwesinye isikhathi uyahluleka ukuyiphatha. Kudinga ukuthi uthathe isikhathi u-adjuste. So angazi-ke noma kunjalo noma-ke okunye angazi. Kodwa nje ngi-weak kakhulu angazi kwenzenjani. Ngivukile nje ngoba bengifuna ukuwaphusha ama-messages enu ngo-2. uNkulunkulu wangisiza kanti ngayizolo bengingalalanga. Ngizama ukuphusha phela nakho bekade kuyini ngingekho ngiseholidini. Abanye-ke banenkani babhala, abanye-ke babekezela babhala ngomhla ka-2. Kwafuneka ukuthi-ke ngawo umhla ka-2 ngivele ngingalali ngiwaphushe. Izolo-ke bezu-3 ngilalile kodwa kwafuneka ngivuke ngo-2 futhi. Ngiyabuzwa-ke nokho ubuthongo obusekhona kodwa uNkulunkulu uzongisiza. Ngikholwa ukuthi lokho kungenza ngibe weak. Izimo nje ezazonkulunkulu. Kodwa-ke mina ngiredi ukuya ekhaya ezulwini. Hhayi-ke asidlule lapho sithandaze siye enkonzweni. Ake ngigcizelele lento. Abantu bangihlupha ngikhuluma njalo. Uma wonile wabhala enambeni e-wrong, watshelwa ukuthi wonile. Musuqhubeka phela uxolise kuyo. Kube uqhubeka nani? Nokona. Ani uyaqhubeka nokona. Kuthiwe musuthumela imeseji la. Wena kusuthumele uxolo, ithumele kule namba emukela konke. Inamba emukela konke ilula, isimple, u-083 468 2882. Yazi yasimple inamba, yazi yalula. Sithumela konke kuleyo. Kodwa nje ngivele ngimangale sengibona i-VN la kungeniswa khona abantu. Ifunani i-VN? Ngoba abantu kuyabhalwa. Ngisebenza kanje, abantu ake bengi-understand. Uma ngibhizi efonini yabantu, ngingenisa abantu ngamagama ngibahlela, ngiyabasave efonini yami, ngiyababhala ngibabeke babe ulayini la ngibabhala khona. Angithinti ifoni ewu-083 yokubhukha nokwenza okunye. Musukuthi-ke uma ngibona ngi-online ngapha bese usuyathumela ngoba ungibona ngi-online. No, ngibhizi. Mase ngiqedile ukungenisa abantu, angilindele efonini yokubhukha nokwenza ezinye izinto ukubona abantu bengeniswa khona. Awu kodwa bakithi. Hayi ngiyanithanda nokungezwa kwenu. Ngiyadabuka nje ngoba ezulwini alokhu uxolo. Umuntu ongezwa isihogo one way. Kodwa nje mina ngiyanithanda. Sengilokhu nginikhuza-ke. Ngicabanga ukuthi lokho enikuthokozelayo. Nokho kasidlule lapho. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Qaphela, kuyisona ukungaqapheli. Funde uJeremiah 48 verse 10. Uzozwa ukuthi kubuhlungu kanjani ukungaqapheli. Uzozwa ukuthi kubuhlungu kanjani. Angifundi ukulisho lelo verse. Jeremiah 48 verse 10. Kuthi kusho ukuthini ukungaqapheli? Kukulethelani wena ukungaqapheli? Bese ukuthi hawu angiqaphelanga baba uNsibande ngiyaxolisa. Cabanga ukuthi kuyadlalwa wena la. Akudlalwa phambi kaNkulunkulu. Hayike ake sigoqe sikhuleke siyenkonzweni yanamhlanje. uJesu Kristu inkosi.
Babolungileyo babongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyabonga ukuthola ithuba lokuzithoba phambi kobuso bakho. Ngiyacela ube phakathi kwethu namanje ngomoya wakho ingcwele ukhuluma izwi lakho. Silalele uNkulunkulu wethu, ngiyacela ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Siyambonga ngakho konke okuhle akasenzela khona. Sizoqhubeka nenkonzo yethu. Ngiyacabanga ke manje, angazi ukuthi sezidumele emasumpeni ngoMathewu chapter 5 verse 9. Sengathi sesoke siqhubekeke sibone uNkulunkulu sabela ini. Mathewu chapter 5 verse 9. Ngikhumbuze ukuthi mawenze uMathewu chapter 5, Mathewu chapter 6 noMathewu chapter 7 uphile, kube impilo yakho yongena ugijima ezulwini, ngoba intshumayelo eyashunyayelwa indlela neqiniso nokuphila. Ngeke uye ekhaya ezulwini ngaphandle kwenkosi uJesu. Yena wayeshumayela lawa mazwi. Mathewu chapter 5 verse 9. Babusisiwe abalamulayo ukuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Sikhuluma ngabalamulayo. Mase siqedile ngoHezekeli. Uqolo Hezekeli chapter 22. Sizobe sesiqhubeka ke no verse 10 kaMathewu chapter 5. Hezekeli chapter 22 verse 30. Ngafuna ukuba umuntu wokubiya uthango eme esikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe kuba ngalichithi, kepha angimfumananga. Ngafuna umuntu, kepha angimfumananga. Hayi, mina ngimile ngithi kwenzeka kanjani uNkulunkulu angamfumani umuntu? Ukhona wena na? Kwenzeka kanjani? Ukhona. Hayike asidlule lapho siqhubeke. Ngalelalanga ngadina ngikuJohn chapter 14 verse 6 othi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila, akakho oza kubaba ngaphandle kwami. Hayi futhi akekho, he's a gatekeeper. Kudlulwa kuyena ngaphambi kokubuye kubaba. Namanje vele kusekunjalo vele. Angithi uthi masicela noma yena egameni lakho ubaba uzosenzela. So mawuzicelela nje ungadluli kuyena, amathuthu ubaba kwenzela ancipha. Engani mawunezono ukhuleka kakuzo. Izono zikubiza ukuthi uye kuyena kugeze ngegazi lakho ukuze umkhuleko wakho uzwakale. So kukancane okutholayo ngaphandle kwakhe. Futhi mhlamba akukho. Konke ukuthola ngoba udlule enkosini uJesu. Sidlula enkosini uJesu. Uyindlela esihamba kuyo. Uyiqiniso. Abakhuluma amanga cha akabameli. Ungukuphila. Yazi ukuthi ungukuphila. Ingakho kulela verse esigcine kulona uJohn 10:10 ethi isela kalizi kungengokweba nokubulala nokubhubhisa. Uthi mina ngize ukuba babe nokuphila, babe nakho ukutithime. Ingakho ke eyindlela neqiniso nokuphila. Ake sibheke ukuthi uthini kuJohn chapter 5 verse 24. Uthini? Ngabantu abalizwa izwi lakhe. Ngoba khona abangalizwa bese bakhona abalizwayo. Uthi ngiqinisile ngithi kini, ozwa izwi lami akholwe ngongithumileyo unokuphila okuphakade. Akaye kwahlulelweni, kepha usephumile ekufeni wangena ekuphileni. Ozwa izwi lami akholwe ngongithumileyo. Uyalizwa nezwi lenkosi wena? Umulizwe uyalenza yini? Mhlamba ulenzi ngoba ukholwa ukuthi inkosi uJesu ithunyiwe. Kuzokulahlekisela ukungakholwa kwakho. Kukulahlekisela ngokulunga, righteousness. Izwi lenkosi likubeka kucaca kuRoma 10 verse 9. Lithi uma ukholwa ngenhliziyo kuba ngokulunga, ngomlomo uyavuma kube ngokusindiswa. Uyakholwa yini? Ukungakholwa kuyisono, kusanda ukukhuluma leyo nto. Ngiqinisile ngithi kini, ozwa izwi lami akholwe ngongithumileyo unokuphila okuphakade.
Ayibafowethu, ake sikholweni ukuthi uJesu uthunyiwe. Sikholwe ukuthi ngale kaJesu akekho omunye uzosisa kubaba, uyena kuphela. Ilona lodwa igama elinikeziwe ebantwini esingasindiswa ngalo. Ayikho futhi insindiso ngomunye. Izenzo chapter 4 verse 12. So ake sisondeleni kuyona. Inhliziyo zethu zifafaziwe. Sisondeleni esihlalweni somusa. Inhliziyo zethu zifafaziwe ngegazi lakhe. Khona sizothola usizo. Ngiqinisile. Ngithi kini ozwizwi lami akholwe. Ngiyabadabukela abantu abaluzwayo izwi lenkosi bese bengakholwa. Uthi yena ozwizwi lami akholwe ngongithumileyo unokuphila okuphakade. Akaye kwahlulelweni. Bafethu, uma sikholwa inkosi uJesu asizuhlulelwa. Ayasiye kwahlulelweni. Ngoba phela sikholwa inkosi uJesu. Uxolo. Ngoba phela sinokuphila. Masinokuphila sizoya kanjani ekufeni? Asikwazi ukuya, sisuka khona ekufeni. Ngoba sikholwa inkosi uJesu. Sikholwa othume yona. Unokuphila okuphakade, akayi kwahlulelweni. Kepha usephumile ekufeni wangena ekuphileni. Umuntu ongakholwa ufile spiritually, isidumbu spiritually, ngoba akakholwanga egameni lendodana yenkosi yethu uJesu Kristu nakuNkulunkulu Baba. Kodwa kubiza ukuthi ukholwe kulaba bobabili. Mawusukholwa-ke unokuphila okuphakade. Mawusukholwa-ke usudlulile ekufeni wangena ekuphileni. Musabusashaya ureverse ubuyele ekufeni uyodla izono. Izaga 28 verse 13. Ofihla iziphambeko zakhe ngeke aphumelele. Kodwa ozivumayo azishiye uyena ozothola umusa. Mawufuna umusa, bhala isono sakho salindele idate uhlukane naso. Musukusho ukuthi ayi ngoba phela angakakhulumi nobaba uNsibande ubuyele kusona, ngeke kukusize lokho. Ngoba ulwazi usuku lwenkosi luza njengesela. Ubuka ubaba uNsibande wena, khohle ukubuka inkosi uJesu ethi iza njengesela, uzosala. Noma izothi ithi izokulanda ikuthathe bese kuphonsa esihogweni ngoba wena awukho ready. Abafuneki abazalwane abangekho ready. Afuneka umuntu oyibiza ngomntwana kaNkulunkulu kodwa izono zakhe azithethelelwe. Izono zakhe azivunyiwe. Ngakhumbula amaHubo 32. Yazi abanye abantu balahlekiselwe isibusiso esisimple. Simple blessing esikumaHubo 32. Isibusiso esisimple awuzithathele nawe. Uthi amaHubo 32 verse 1 and 2 ihubo likaDavide leli. Ubusisiwe osiphambeko sakhe sithethelelwe. Osono sakhe sisibekelwe. Ubusisi awuyithathele nasi isibusiso Nkosi yami. Hawu. Yazi ubusiselwe nje ukuthi isono sakho sithethelelwe. Ubusiselwe nje ukuthi isiphambeko sakho sisibekelwe. What a blessing. What a blessing. Awukakanikeli. Awukakakhiphi okweshumi. Awukakakhiphi first fruit. Ihamba vangeli noma abe yini umnikelo othandayo. Ayikakabikho into oyenzile. Wena wenze njani? Uvuma izono zakho. Wathethelelwa. What a blessing. What a blessing. Ubusisiwe osiphambeko sakhe sithethelelwe. Nosono sakhe sisibekelwe. 2 verse 2. Ubusisi umuntu uJehova angambaleli isiphambeko sakhe. Why? Kwenza kanjani angakubaleli? Ngoba uzivumile. Akakwazi ukungakubaleli ungazivumanga. Bangidabukisa labantu abavuma izono nalabo abathi bazivuma kuNkulunkulu. Uzivuma kanjani izono kuNkulunkulu? Ngoba ushilo kahle ku-Isaiah 59 verse 1 and 2. Wathi ububi bethu busahlukanisa naye. Izono zethu zisithi ubuso bakhe. So wena how come wena hamba uyozivuma kuye?
Hayi bafowethu, ake senze nansi into esifundisa uJoshua chapter 7 verse 19 to 12. Yebo sivuma kuye kodwa utshela uJoshua. Usivuma kuye yebo kodwa utshela uJoshua wesikhathi. Buseyilanda izono zakho. Hayike abantu abazi, abanye bayazi bazenzisa nje. Bathi ngizoguqa kamelweni nangivuma izono zami. Hayi guqa, sohlangana ezulwini. Sibona ukuguqa kwakho kuyakungenisa nekhaya noma kukungenisa. Kodwa mina into engiyaziyo nengiyinikeziwe ukuthi kufanele usivume isono sakho kumntwana kaNkulunkulu. That is what I was given. And that is the foundation of my gospel. Isisekelo sevangeli lami leso. Uvunywa kwesono, uhlukane naso. Ozivumayo azishiye uzophumelela, kodwa ozifihlayo ngeke aphumelele. Tholakala umusa ngokuvuma isono. You find the favor of God through the confession of sins. If you don't confess your sins, there is no favor of God that is available to you. Kodwa ifavor kaNkulunkulu ingeyalabo abavuma izono zabo bazishiye. Ilelo ivangeli engiliphethe, iphethe ivangeli elisezwini. Ngeke ungichallenge ngalo unless ungabelieve nanokuthi iBhayibheli libhalwe ngomoya ongcwele, libhalwa abantwana bakaNkulunkulu behola umoya ongcwele. Uma ungakukholwa ke lokho, hayi, hamba uyophile yakhe impilo. Usegroupini wrong ekhaya lezwi. Hayi usendaweni wrong. uNkulunkulu ke bafethu uyasithanda. Busisiwe siphambeko sakhe sithethelelwe. Usono sakhe sisibekelwe. Grabha nasi isibusiso. Vuma izono zakho. Grabha nasi isibusiso uthethelelwe. Busisiwe umuntu uJehova ngambaleli isiphambeko. Kungekho nkohliso emoyeni wakhe. Lithi ubusisiwe lo muntu. Zithatheleke isibusiso. Ubusiswe nawe. Ngoba ungumntwana kaNkulunkulu osiphambeko sakhe sisibekelwe. Duma lonke lungo lwakhe lumfanele ikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. Ubusisiwe ke lo muntu. Zithathele isibusiso. Uthi kuJohn chapter 5 verse 24, ngiqinisile ngithi kini ozwa izwi lami akholwe ngongithumileyo unokuphila okuphakade. Akaye kwahlulelweni. Kepha usephumile ekufeni wangena ekuphileni. Phuma kwabafileyo, vuka kwabafileyo. Nenkosi yethu uJesu Kristu yavuka kwabafileyo. Nawe ngithi vuka kwabafileyo uye ekuphileni. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele, ngibonga imkhuleko yenu enisithwele ngayo neningithwele ngayo ngisadlula kulesi simo engingasiqondi kahlehle okwamanje, kodwa ngiyazi ukuthi inkosi engigibele yasiqonda, isazi kahle, si under control kuyona. Nibe nosuku oluhle, uNkulunkulu abe nani. Ngiyacela ukuguqa sithandaze, sisondele enkosini yethu uJesu Kristu waseNazaretha, uYesu Kristu oyinkosi. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga uthando sithande ngalo, siyabonga konke osenzele khona. Ibusiseke lenkonzo, iwenze umsebenzi kulona loyo. Azithathele isibusiso sokuthethelelwa, azithathele isibusiso sokuyekelwa izono. Asizizelike umuntu engasivumile isono. Ngenelela ke Nkosi, bonakalisa amandla akho. Dumo lonke lungo lwakho lukufanele izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake bangcwele babunzi bantu siyavalelisa. Uthi ube nosuku oluhle. uJesu Kristu inkosi.